umfelokazi. Lo mfelokazi wayeya njalo kuleli jaji ethi ngicela ungizwele esitheni sami. Kusho ukuthi lo mfelokazi wayenamuntu omhluphayo omhlukumezayo. Njalo lo mfelokazi uyahlukumezeka and uhlukumezeka nje akasena protection. Bebiza ukuthi akahambe aye kuleli jaji ayomahluleli ayocela ukuthi umahlulela ngenelele esimweni sakhe nalo omhluphayo. Kuthiwa kwaba isikhathi engavumi, kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe, nakuba ngingemasaba uNkulunkulu nginganaki muntu, lokho-ke ngokuba angisuke ngokufika njalo njalo. lithi iBhayibheli lo wesifazane wayengadeli ukuya kulo muntu noma lo wesifazane wemazi lo mahluleli umahluleli ongenandaba namuntu, umahluleli ongasabi muntu, kodwa wayenjalo eyocela usizo kulo mahluleli. Awusakubonani bazalwane? Ngiyamthanda lo mama omfelokazi ngoba noma usizo engalitholi kodwa wayengayeki ukuyocela usizo. Awusakubonani bazalwane? Wayelokhu njalo eyocela usizo. Lithi iBhayibheli uthi uJesu mayexoxa le ndaba uthi ngolunye usuku lo mahluleli wathi kuye, nami lo wesifazane olokhu efika njalo, and njengoba befika njalo uma ngamenzeli lento ayifunayo uzolibeka. iBhayibheli libeka amagama athize kodwa igama ongali-understanda igama engathi mhlawumbe ucefezela, uzoleko engicefezela ngalento. Awusakubonani bazalwane? Kwangathi ngathi mina asingayeki ukucefezela uNkulunkulu, asingayeki ukucela uNkulunkulu, asingayeki ukuthandaza uNkulunkulu. Noma kwesinye isikhathi ungabona ngathi usuyicele njalo lento kodwa ungayeki ukuyicela kuNkulunkulu. Kuthiwa Yayisithi inkosi, yizwani okushiwo ngumahluleli ongalungile. uNkulunkulu kayikubazwela yini abakhethiweyo bakhe, abakhala kuye imini nobusuku, ababekezelele na? Ngithi kini uza kubazwela masinyane. Nokho xa ifika indodana yomuntu, imbala iyakufumana ukukholwa emhlabeni na? bazalwane, kule mzuzu emncane nayo ngiyacela sithi ukuyibheka le ndaba. Uthi uJesu lo mahluleli ongalungile wacefezelwa yilo wesifazane, wacefezelwa yilo wesifazane waze wathi yena ngaphakathi uma ngayenzi lento lo wesifazane ayicelayo uzoloku eqhubeka njalo eyicela engicefezela. Usethi uJesu uma lo ongamasaba uNkulunkulu ekwazi ukwenza into ecelwa umuntu, kakhulu kangakanani-ke kuNkulunkulu wethu. Haleluya! Okuyena osidalile, okuyena osilethe emhlabeni, uma siloku siya kuye sithandaza kuye sicela kuye, kakhulu kangakanani ukuthi angasenzeli lento esiyicelayo. Namhlanje abazalwane abaningi bathandaze uNkulunkulu baze baphelelwa amandla ngoba bebona umthandazo yabo ingaphenduleki, ngoba bebona ngathi uNkulunkulu bazibile, ngoba bebona ngathi uNkulunkulu akabanakile ekukhulekweni yabo. Kodwa namhlanje ngicela ukukhumbuza ukuthi umkhuleko wakho ukhulekayo kuNkulunkulu noma awuboni ngathi uyisefe kangakanani, kodwa ungawuyeki ukucela kuNkulunkulu, ungayeki ukukhuleka kuNkulunkulu. Kukhona abantu asebeneminyaka befuna imisebenzi kuNkulunkulu, bethi uNkulunkulu akabaphi imisebenzi, kodwa kufika abantu kusindiswa abantu namhlanje uze umuntu esebonga uNkulunkulu ethi sengiyasebenza, yena esoloko ekhona njalo umsebenzi engawutholi, kodwa ethandaza. Ngithi ungayeki ukuthandaza ngoba uNkulunkulu asimkhonzayo uNkulunkulu olalelayo ozwayo imithandazo yethu. And imithandazo yethu lithi iBhayibheli ngosuku lokuqala imithandazo kaDanyeli yezwakala kuNkulunkulu, and uNkulunkulu wayiphendula ngosuku lokuqala. Kunezimo ezibakhona nezinto ezibakhona kwesinye isikhathi bengathi imithandazo yethu ayiphendulekile, kanti imithandazo yethu iphendulekile. Inkinga nje kunezinto ey'vimbayo. Anikho namhlanje kwangathi nganitshela ukuthi enye yezinto ey'vimba imithandazo yabantu ingaphenduleki, enye nje yazo inzondo. Ayinkinga inzondo bazalwane, inzondo iyakwazi ukuvimbela izinto zakho zingezi, kodwa uNkulunkulu eseyithumela izinto zakho. Awusakubonani bazalwane? Abantu abazondanayo, abazonda abanye abantu basuke bengazi ukuthi bayilimaza bona.
njalo lithi iBhayibheli simele ukuthandaza, simele ukukhuleka kuNkulunkulu. Ayikho into enzima njengomuntu othi une-relationship noNkulunkulu kodwa engabi naso isikhathi sokuxoxa naye uNkulunkulu. uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu okhulumayo ngezwi lakhe, kanti nathi simlindele futhi ukuthi sikhulume kuye. Nikhona bazalwane? Kwesinye isikhathi ngisho ungena etekisini kubalulekile ukuthi uthandaze uNkulunkulu, umcele ukuthi Nkosi ngingena kule tekisi manje, angishayeli mhlawumbe anginazo ngisho incwadi zokushayela, kodwa lo driver Nkosi nginikeza amandla ukuthi ashayele ngize ngifike la engiyakhona. Kuney'ngozi eziba khona, awusakubonani bazalwane? Kuney'ngozi eziba khona ey'ngaveli naNkulunkulu, ey'lethwa uSathane, kodwa bey'ngavimbeka ngomthandazo. Abekho abantu abangafuni ukuthandaza njengalabantu abasebancane ngokweminyaka. Haleluya. Abekho abantu abangafuni ukuthandaza njengalabantu abasebancane. Abantu abasha bafuna ukuthandaza. Webazalwane, ayikho into ebalulekile njengomthandazo. Kukhona umthandazo esithandaza sisonke njengebandla, kodwa khona umthandazo efanele umthandazo uwedwa. Ngisho usemsebenzini la usebenza khona, unalo ilungelo lokuhamba ungena kulena besendlini encane ufike umbise uNkulunkulu wakho. Haleluya. Umbise uNkulunkulu wakho. I-problem yabazalwane kakhulukazi ama-Christians awafuni ukuthandaza. Ama-Christians awafuni ukuthandaza. Abaningi bagcina ukuthandaza nje makusuke kuthandazana, futhi njengoba ey'koleni ingasathandazwa nje abantu abathandazi. Kanti umthandazo wenza ukuthi ubudlelwano bethu noNkulunkulu buqhubeke njalo. Wonke umuntu onomngane, wonke umuntu onomngane uyothi ephuma mhlawumbe la esontweni abe-text umngane wakhe, mhlawumbe umthumeli WhatsApp athi ayisesiqedile ukukhonza manje. Yini bayaxoxa, athi omunye awuyaphi manje, baxoxa bane-relationship, bayezwana. Kodwa uNkulunkulu lo ongubaba wethu awuxhumani naye. Uzulinde ukuthi kuze kuhlangane abantu bonke kuyima uxhumana naye. Awumthindi umakhelwane ungayeki ukuthandaza. Ungayeki ukuthandaza. Ungayeki ukuthandaza. Umthandazo unamandla. Uthi uJesu ngelinye ilanga ekhuluma nomkhiwane, lithi iBhayibheli noma ebuya ngakusasa bebuya umkhiwane usubulile. Uthi uJesu kubafundi bakhe uthi nanombani angasho kule ntaba athi ayiqhubuleke iphoseko lwakholwa ukungabaza. Uthi uJesu ngolunye usuku, ifaith yakho ngisho ingaba incane ibe ngangenhlamvu yesinaphi, inamandla yokwenza umsebenzi. I-problem ukungabaza. Ifaith noma ingayikhulu noma ingayincane, as long as ukungabaza kungekho, ukungabaza kumele kwaba khona kususa lento elethwa yifaith. Nikhona bazalwane? And enye yezinto ezenza ukuthi uye kuNkulunkulu uthandaze uNkulunkulu uma unezimo obhekene nazo noma ngabe yini eyenzayo, ukhombisa ukuthi umthemba kangakanani yena. Khona abantu abangena ey'nkingeni zize ziyidlulele zona iy'nkinga engazange zayo uNkulunkulu. Yini? Akamethembi uNkulunkulu. Uma sisuke sithandaza kusho ukuthi siyamethemba uNkulunkulu. And lo wesifazane, lo mfelokazi wayenalo ithemba lokuthi noma le nkosi noma leli jaji lingasabi muntu, linganandaba namuntu, kodwa surely indaba yami angayizwela. Uthi uJesu uNkulunkulu kangakanani namasiya kuye angeke yena zasizwe, angeke yena zasizwe. Mhlawumbe ushaya abantwana bakhe ekhaya, ngiyacela ukusho mntwana baba ukuthi yana uNkulunkulu, iya kuNkulunkulu ubacelele noma ngathi uyabathandazela kodwa baphuza kakhulu kunakuqala. Qhubeka kuye uNkulunkulu ngoba ngolunye usuku umthandazo wakho uzowuphendula uNkulunkulu. uNkulunkulu esimkhonzayo, uNkulunkulu ozwayo, imithandazo yethu aphinde aphendule imithandazo yethu. Ngabe kuyaqhubeka indaba yami yinde, kodwa namhlanje isikhathi samaseko ngicela ukuthi nje ungayeki ukuthandaza. Noma isimo sivuma noma isimo singavumi, kodwa ungayeki ukuthandaza. Noma ngabe kumnandi, abanye abantu bayeke ukukholwa ngesikhathi ngalesi sikhathi ikaDisemba, abantu abaningi bayasuka kuNkulunkulu. Yini indaba? Ngoba usuke nakho konke, usuke swela khona ibonus endlini,
khona ukudla kwey'tokufela endlini akafuneli lutho uNkulunkulu right avela hlehle kuNkulunkulu wemntaka noma izimo zakho ihamba kahle kakhulu kodwa ungasuki kuNkulunkulu noma izinto zakho ihamba kahle kakhulu kodwa ungayeki ukuthandaza uNkulunkulu noma ngabonakala ukuthi isimo sakho siphezulu kakhulu sempilo ngaleso sikhathi kodwa ungayeki ukuthandaza kuNkulunkulu ngoba bazi kahle kamhlophe abagijimayo bathi as long as ugijima uye kunentaba ubokwazi kahle ukuthi okulandelayo khona kuzoke kushona phansi ngoba kuhlali kunje akuhlali kukuhle njalo kodwa wena kuhle or kubi kodwa asingayeki ukuthandaza kuNkulunkulu. Ngicela siphakamele singangeni. Wonke umuntu umele ukuthandaza. Khona into esengayifunda ngayibona ukuthi baningi abantu abangakholwa abangakhonza inhlobo kodwa bathandaza every day kuNkulunkulu. Oh yes, baningi abantu abangakhonzi kodwa bathandaza every day kuNkulunkulu. Kusho ukuthini lokho na? Kusho ukuthi abakhonzi kodwa enhlizweni zabo ngaphakathi bayazi ukuthi kukhona uNkulunkulu. Futhi bayazi ukuthi kukhona izinto abangababeyicela kuNkulunkulu, uNkulunkulu abaphendula, uNkulunkulu azenze. Kodwa bese bakhona abasindisiwe egameni likaJesu abangathandazi uNkulunkulu. Ngizokuchallenge namhlanje. Ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi masithandaza ngoJanuwari uzwe kuthiwa siyathanda ake kuthi kuDisemba kumnandi kujatshula indawo zonke kodwa ungayeki ukuthandaza. Amehle egameni likaJesu. Ngiyazi ukuthi ngikhulume kuwena umyalezo omfishane kakhulu namhlanje. Ngakhuluma umyalezo omfishane okhuthaza nje abantu ukuthi bangayeki ukuthandaza. Kodwa nginayo futhi into ethi kwesinye isikhathi awukwazi ukuthandaza nje kuNkulunkulu ungazani naye. KuDisemba iSunday yokuqala kaDisemba kuyiSunday yokuqala siqala amaholide. Ngicela nje ukunikeza ithuba mhlawumbe lo nyaka ka2023 usuku lakho lokugcina namhlanje usesontweni. Ngicela nje ukunikeza ithuba mhlawumbe ukhona la awukaze umamukele uJesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho. Uthi mfundisi ngiyamdinga uJesu ukuze ngithi mangithandaza ngithi baba egameni likaJesu ngoba kubalulekile uma uthandaze ubaba egameni likaJesu and kubalulekile kunaye lo Jesu kube ukuthi uyakwazi wena uyazana naye. Ngifuna nje umuntu othi mfundisi lo Jesu okuyena siya ngaye kuNkulunkulu ngiyamdinga. Ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona ngithandaze kanye nawe. Mawuthi mfundisi ngiyamdinga lo Jesu. Mfundisi ngiyamdinga lo Jesu. Ngiyacela ukwamukela uJesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yami namhlanje. KwiSunday yokuqala kaDisemba. Phakamisa isandla sakho la ukhona ungasabi. Ungamsabi omunye umuntu ungamsabi. Ngiyayibona izandla ziyaphakama ezinye ziphakama ngokusaba. Phakamisa isandla sakho ungasabi. Yes. Ungasabi. Phakamisa isandla sakho uyamdinga lo Jesu. Ukuze mawuthandaza kuNkulunkulu uthandaze egameni likaJesu kanti naye uyakwazi. Ngicela wena uphakamisa isandla sakho uzela ngaphambili. Ngiphakamisa isandla sakho uzela ngaphambili. Ngithandaze kanye nami namhlanje egameni likaJesu. Uyamdinga lo Jesu. Yes. Uyamdinga lo Jesu. Naku Jesu sithathele. Uyamdinga lo Jesu. Abanye abantu bephambi isandla zabo beze bangasabi. Abasaba abantu. Enye yezinto engayifundanga abantu ukuthi umuntu akakwenzeli lutho umuntu. Uthi usaba umuntu kanti naye usaba wena. Mhlawumbe njengoba uphakamisa isandla sakho ususabuza phambili.